babakhe. Unjani ma? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila mshana sami. Nami ngiyaphila. Ngize lana about ingane yethu ngizokhipha imfihlo ekade ngayibeka manje isiyangishisa. Imfihlo. Yangitida yazi imalana mhlawumbe. Imayelana nomntwana kahle kahle umntwana lo esinaye akusiyo wethu. Owethu washona sisesibhedlela. Yo. Yazi ngi-understand. Angazi ngempela. Kanjani ngoba phela hayi ngeke. Mana serious ngento isho. Yebo ngiserious ukuthi kwenzeka ngendlela nami enginga-understand ngayo. Umntwana washiya ebusuku. Manje khona ugeli wayelapha ethi ingane uzoyishiya so ngabikela omunye unesi ngamtshela inkinga yami ukuthi ubaba wengane yami ujabulile ukuthi uzoba nengane so akwazi ukuthi ngiphindele ekhaya ngingaphethe ingane. Manje sonke isikhathi wena mfethu ubukade uthule nje lento ukhethe ukuzoyisho manje obe ingane singaka nje. Ngangizama nami ukusave relationship yethu cause uyazi nakini abangifuni so kona konke engikwenzile bengisacrifice for relationship yethu ngingwazi ukuthi ngiluntu nje ngisacrifice injabulo yakho ngoba ngangazi ukuthi usujabule like ukuthi uzoba nobaba even wazi wasilanda ngisho esibhedlela nje ngangibona ukuthi bengase ngitshele lento izokulimaza mhlambe singahlukana ngisho ukuhlukana. Alright okay wakhetha lokho understand mina mfethu ukuthi ungathula so yonke leminyaka le uzokwazi ukusho lento njengamanje namhlanje leyo nto uzokhetha ukuthi uzoyisho njengamanje. Bengikholula ayikho mfethu uzoyiqolisa ayikho into ezoyiqolisa mina njengamanje yabona ngeke sokulama ngifuna ungasho. Ngiyaxolisa ukuthi uthola kanje but bengizoyikhipha lento kuze kube yinini mhlawumbe ngize ngishona noma kuze kube njani. Manje okay ngiyakuzwa uyaxolisa kathi uyaxolisa njengoba uxolisa mina lokho kuzoshintsha ukuthi leyangane kube ngeyami mina kuzo zonke izinto ezenzeleza abona nje bese ngihambisana ngekhanda ngifuna uqamanga. Ngicela phela uzama ukunderstand nami angithi nawe kini awazi nokuthi ingane yashoniswa yini awukakongizwa futhi ukuthi ngichaze ngithini so bengitshela ukuthi njengoba ngize lana ngizokwazi ukuchazela mhlawumbe uzokwazi ukungiunderstand. Awukakongibuza futhi ukuthi ingane kwenzekalani kuyona because wawifica iphile at the same time awukazi futhi ufuna ukwazi wena ujabulile nje ujabulisa ukuthi unengane uzoba ubaba and some stuff. Wasukhetha wena ukuthi uzokusho namhlanje lokho kuyo yonke nje leminyaka uzothula uyalazi iqiniso ubungeke ukhethe mina ubuzokhetha abantu bakini nezinhlamba zakubo because ingane yami ihambe njena nje bengine depression yokuthi kina bangifuni bathi akusiye yakhe ingane bakhuluma uyakwazi nawe ukuthi idlule into enenjani. Alright ake ngibuze mina wena ake ngilento ngifise ngibhekise ngakuwe wena uzokwenza njani uqonde nesimo sikanje. Phela ngoba manje sengiyaxolisa and ngiready ukulungisa izinto. Ngiyenzela ukulungisa izinto nawe ube right but angeke ukwazi phela ukuthi kufanele siqhubeke sikhulisa ingane yethu. Ayikho into ezixolisa mfethu mina njengamanje ngathi mangisuka la ngithi ngiyekhaya ngiyenganeni ngizofila kanjani phezulu kwalento usanda kungitshena wona njengamanje. Phela kusayi yakhe ingane angithi nasekuqaleni nojabulile uzokhumbula ukuthi ngesikhathi uphume esibhedlela ujabule kangakanani. Yazi wena mfethu lento kuwena ilula nje kuwena mfethu ilula angazi ngathini ilula nje kuwena awuyithathi wena njengalendlela mina engicabanga ngayo. Ayikho lula njengoba ngikutshela mina ngenzela ukuthi khona ngizokwazi phela ukwenzela umntanami lo owashiya because manje lento iyangidla emphefumulweni wena ngoba ungabona ukuthi iyangidla leyo nto ngoba sengihlezi nginamamudi ngihlezi nje nginenkinga ngihlezi ngidiniwe ngaso sonke isikhathi. Alright manaki wena ke lento bungakwazi mhlawumbe ukuthi ungitshene ekhaya kunokuthi ungitshene njengoba ungitshena nje kulelo hlelo ongitshena kulona njengamanje. Angithi yabo manje njengoba udiniwe usho ukuthi ungangibamba ngezandla bekuthiwa bengitshelele endlini buzokwenzani phambi kwengane futhi. Wena kufanele ngibabe ngezandla lento yenzini bese ngathi bizwa ngani. Yabona ukuthi nami bengiyiprotector mina ngiprotector nomntana. Mina ngazi bethu ngathi ngithini. Ngiyaxolisa-ke kodwa ayikho nami into engizoyisho kwamanje ngiyaxolisa.
Mina nje mfethu ngicela ukwazi nje namhlanje kuphela into esihlanganisa mina nawe. Iphele nje into esihlanganisa mina nawe. Iphele into esihlanganisa mina nawe mfethu. Ngicela ukuvala ifoni. Shothi kuningi ngizokubona mase Bhuti. wehlisa umoya. Evala ifoni.